Bebuze kanjani kumina ngoba phela wena unginika ifoni wathi angishuthe. Ungazongikhulumela isilonda mina ifoni yakho sengiyahamba. Hawu mfethu, ungishiya nalabantu bafethu. Sasikwani, sifuna imali yethu. Bafethu nayi bafethu ifoni, masamane nithathe yona bafethu. So yenzani ifoni thina? Hawu bafethu anginayo imali yokunika bafethu. Sifuna imali Makwamanje yethu thina. anginayo imali bafethu. Senze njani thina? Angazi bafethu, Awuthini? nayi bafethu ifoni Thathe bafethu. Cela ningixolele bafethu. Hawu bafethu. Sami. Seth, so yenzani umsana? Hey mfethu yazi mina ngangiyibona i-right lento yakho yogogo mfethu. Kumele sibabambe ogogo kwayibheda lo mjida lo. Ngakho niqinisile mfethu. Nangu nozinhle futhi ngathi uyaqhamuka manje. Hayi. Hey bafethu. Sure Hola, sure hola, sure hola, sure. hola, Right. hola. Right. Correct. Sure, sure. Manje mfethu izolo wenze njani ngoba phela wena sesithi siyahamba siya kwi-forum wena wavele wathi ukhishwe isisu. Hey mfethu ngempela bese ngimama ngempela izolo. Hey bese ngimama ngempela bafethu. Manje mfethu ubungasho ngani eli mfethu size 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 sihambe sekubona. Hey mfethu sibele sangimama endleleni mfethu sangazi kanjani nami. Hayi mfethu ngeke mfethu kumele uyiphathe kahle mfethu ngeke. Kumele uyiphathe kahle. Namhlanje bafethu ziyakhala. Hayi ziyakhala ngempela namhlanje ayikhala. Ayikhala. Ya, ngiyathemba mfethu ukuthi mhlawumbe nawe uchathile. Hayi ngichathile, hayi ngichathile. Hayi inkinga bafethu sawa. Hayi bafethu. asihambe. Ah. Kunjani la? Hayi wona. Hayi ayikho inkinga. Uma ubambe kancane. Hawu hey. Madoda senadlula kanjalo. Hayi lutho mfethu. Mfethu, athi sixabene nawe. Phela nje uthi njengoba kade sihamba nathi sifuna ukuthi sishintshe iy'mpilo zethu. But wena siyabona ukuthi awusafiki. Ingakho sivele sihambele sodwa. Sibuyele kwimpilo yethu yakudala. Benihamba nami benifuna ukushintsha iy'mpilo zenu. Ya. Umbhedo into eningitshena yona nina bafethu. Umbhedo nje beningayishintsha iy'mpilo zenu ngaphandle kwami. Asidakelwa-ke phela wena. Wena nje bengikubona noma ngikhuluma nabo laba bebengizwa impela kodwa wena bengikubona ubushintsha nje njengephenti bungangizwa nje bungangizwa bungezwa umshintshe. Bafethu, nathula lethi ngishintsha mina njengephenti. Niyayivuma nina loo nto? Eyi kodwa mfethu uqinisile lo mjida lo. Uqinisile mfethu. Ubeshintsha. Awuqinisile mfethu. Wena uyigwala. Ngacela ungiphezela solanda ifoni wangaka kodwa kusenani ngoba khona engahamba naye. Umngane wami kuyimanje usenkingeni. Bese mina igwalo fana azi ukuthi mina mlandela ifoni. Manje bafethu sowenzani la? Lento sizokwenza yona yethu sifuna imali yethu la. Bafethu ngizonikhokhela imali yenu bafethu. Siyayifuna. Anginayo imali manje bafethu. Hey, hey, hey. Kwenzakalani la? Wenzani lutho? Namkitaza nje indaba kwenze njani namkitaza? Akwenzakali lutho khululeka nje. Awube sidlalela uyazi naye. Hawu. Oh, umnganeni. Eh, awunganeni. Umnganeni. Hayi kumnandi ke mekunjalo ke bafowethu. Sibonge. Mdlale kahle. Lalela la wena, ubalekisa imali kuphela. Kunomunye umsebenzi siwenza eceleni. Umuphi manje lowo msebenzi? Siyawazi. Abafethu, Sifuna bafethu. imali yethu. Abafethu manje ngizonikhokhela abafethu. Siyayifuna imali yethu. Go, qashula lenja. Bafethu, bese ningibulala nizoyithola kanjani imali yenu? Azi ukuthini? Abafethu, Seqeda ngawe manje. abafethu cela ningixolele abafethu. Uba manje wena. Le nto yami yokushiya ibhibhe. Qobe nalo ijezi. Isicupho. Kulo mlungu lo othandana naye. Kwaphuma Obvious, kwaphuma ikhaladi. lapho umaphike lelo khaladi. Obvious. Thoyiko. Senqapha. Umuntu nginamnika ngitshela khona sayeke usebenza. Hayi bebe. Ukuthi kunjani? Hayi. Hlonishwa phela simbone ngathi thina usengenelwe ilezi kuthiwa yi-350.